uphile futhi uphumelele. Engathi ngaba umusa wami ebusisa. Okubalulekile nokufanele ukuthi inamba isense ngoba uyimember noma ke uyimisele ukuthi nawe ngolwazi olutholayo ukwazi ukunikela kwi-channel yabona. Awungathaphi uyafana from 1 to 5 ntambama phela Monday to Friday kuphela. Sibheke la udaba lwamaphupho njengenjwayelo. Nokulunga buthelezi uthe Thokoza ngicela ukubuza umuntu akuphe imali yakudala uphupha umuntu akuphe imali yakudala u50 cent omhlophe 5 cent 10 cent omhlophe so umupha le mali zakudala umuntu akachazi ukuthi umuntu ophilayo noma umuntu ongasekho umuntu amaziyo or umuntu angamazi but ke let's assume whatever ukuthi mhlawumbe umuntu amaziyo or umuntu amaziyo afana kodwa ake senze kanje. 1 ngokujwayelekile uma umuntu ekupha imali yakudala okay sithi 1 ngokujwayelekile uma uphupha imali yakudala upha oluhle uma uyiphiwa umuntu lokho kusho ukuthi ke lindela inhlanhla nokuchuma kanye nokuphumelela emkhakheni wakho. Futhi ngenzeka izinto ezikhulekelayo noyilungisayo zizolunga kube nokukhanya empilweni nokuphumelela. 2 ngokwesinto umuntu angayibheka kanjani ngathi uma uphupha imali yakudala upha oluhle uma uyiphiwa lokho ngasho ngenzeka unikwa inhlanhla namandla engcebo nemali esingethwe nefumbethwe yisidalwa sakho esihle ngoba kukhona okumele ukulungise noma ukuqondise ngalawo mandla yabona ngokuhamba kwesikhathi noma ke uzosimama ngenxa yalisidalwa sakho esikwembethe esisondela nobunhlanhla omunye ngoba ezosimama ephumelele kodwa ngenxa yesidalwa noma ke ngoba kukhona funa kulungisa. 3 ngokwenkolo uma uphupha imali yakudala ngabe upha oluhle mawuyiphiwa oludingezeka ngenxa yokukholwa nokusindiswa kanye nokulahla izono uNkulunkulu uzokwenzela umusa nobubele ekubuyisela ingcebo nemali engenzeka yalahleka esenye sendlule kokhokho bakho noma yathwetshulwa esenye sendlule isiyabuyiswa ke manje. uZakhariya 9 verse 12 buyelana enqabeni iziboshwa esezinethemba namuhla ngiyakunitshela ukuthi ngiyakunibisela kini okuphindwe kabili. Number 4 kwesikhathi uma uphupha imali yakudala upha oluhluma uyiphiwa umuntu lokho ngasho ukuthi ke ngenzeka uzothola imali enkulu noma uzothola uxhaso noma uzothola umsebenzi okanye uzothola ifa lawo khokho bakho noma labazali bakho. Izaka 13 verse 22 olungileyo ushela abantwana bakhe ifa kanti Isaiah 61 verse 7 esikhundleni sehlazo lenu niyakuphiwa ngokuphindiwe abadumileyo ukujabula kuyakuba isabelo sabo ngalokho ke ezweni lakubo bayakudlifa ngokuphindiweyo intokozo engapheleli ibe ngiyabo. Number 5 yenzeka futhi uphupha imali yakudala kube upha oluhluma uyiphiwa lokho ngasho ukuthi ngenzeka uzokubanjwa nenhlanhla yokubuyiselwa yonke ingcebo eyalahleka neyathwetshulwa kokhokho bakho uma kungukuthi umatasa nokulungisa imithwebulo yabo ngemithi noma ngeyiwasho noma ngemkhuleko ngoba omunye umuntu lapha ngaphupha enikezwe le mali yakudala kanti umuntu okhulekayo njengamanje ozilile okhulekela ukuthi izinto zakhe zilunge noma umuntu osebenzisa amakhatha athile ukulungisa ubunhlanhla noma usebenzisa iwasho ukulungisa ubunhlanhla noma ubeyophahla ilungisa ubunhlanhla lingavela ke lapha likhomba libuye ezimpendulo yokuthi lokho kwenzayo kuyasebenza ukubuyisa ubunhlanhla obalahleka kudala ubunhlanhla babuthathiwe kudala kanti babuthutshulwe kudala yabona. uJoel 2 verse 25 ngiyakubuyisela kini iminyaka eyadliwe isikhonyana nezinkumbi nenkasa nesibothe impi yami enkulu engiyayithuma phalweni kanti kuJobe 42 verse 10 uJehova ke wambuyisa uJobe ekuhluphekeni
lapho-ke ekhulekela abangani bakhe wenezela kukho konke uJobe ayinakho kokuphindwe kabili. Siyabonga.